Today it is not an episode, but as you can see, we are coming to you live from Ngami's birthday celebration party. Hashtag umsukamangami amagugu. Uzobona-ke manje sesikhombisa on the background ukuthi abantu bahle. They have actually respected i-team kaNgami ukuthi uNgami kuyivukuvuku kodwa elithanda lekhanda. Lalela ngicela ukubuza ukuthi ezimzansi yenu, when did we get to all of this? When did we get to love umuntu ofana noNgami? Yazi siyawuthanda rubbish. South Africans siyawuthanda rubbish. Umuntu osukayo asibize ngamajiwe khona abandayo kodwa simthanda kanjani? Ngami isithanda lekhanda uzongena-ke njengamanje uNgami bese ngena nizobona kuzolilizela kuzokhanya phansi kuzoba mbazi phansi kuzoshuba kodwa-ke njengamanje siyaqhubeka silindile ukuthi afike umakoti ngowethu bese fika-ke hayi I'm telling you kuzoba kubi. I am telling you, let me go around and show you ukuthi obani esengibaspothile la ukuthi bakhona ukuzosapotha le celebration kaNgami because lalela iTheku liphume ngey'nkani leTheku ligcwele la uma ukuthi uhlala eThekwini and awukho la hayi angikwazi ukuthi wenzani ukuphi ulobani kodwa thina sila sizocelebrate umncamisi. Come with me, let us find people who are here ukuthi bathini bona about this party. Kapi is on flick. Igama sisinesibongo nokuthi usuka kephi? Ngunokwanda Mthetho ngisuka efolweni. All the way from Foleni uzocelebrate uNgami. Uthini kuNgami namhlanje? Sithi uNgami Nkosi yami siyamthanda makakhule. Simakazi nje ukuthi nje siyamthanda isumphakathi Nkosi yami. Sizele yena nje la usibone. Uready for ukharo nomangwe namanqina nezikhumba zenkukhu nebeef phakathi khona la. Kulungile ne-rice pepuli kulungile sifuna konke sizeleni uNgami. Sifuna nje konke sokudla noma singakhishwa isisu. I'm loving the outfits. Uvela badonsa yini nani la? Ngicela uphenduke bakhona. 360. Woo! Hashtag msungo kaNgami. Hashtag msungo kaNgami. Kushubile mangabe uwumhlali waseThekwini kodwa awukho kule party angikwazi ukuthi ukephi nobani wenzani kodwa thina sila. Sawubona sisi. Yebo sawubona. Unjani? Ngaphila. Ngicela uzintroduce igama lesibongo. Igama lami ngoNokuthula kaNgcobo ngisaphatha uNgami umsuni webhatata. Umsuno hey. Ya yona leyo enosuni yona leyo enosuni. Sisi wami waze wamuhle. Kodwa yini umuhle kangaka? Ingoba ngigqoke iwivu akekho futhi onayo la eThekwini. Ngigqoke iwivu yami ngiyasileya. Yikho nje ngimuhle ngifake ne-figure belt. Yini ekhethekile ngoNgami eyenze waze wakhetha ukuthi ugqoke njengaye ube la uthatha isikhathi sakho uzovukuzela nje? uNgami ngimthandile ngoba ngiyazi ukuthi ngelinye ilanga nami njengoba nginabantwana ngoba nomntwana njengoNgami nasekhaya futhi bakhona abantu abanjengoNgami ngiyabathanda. Abantu abafana noNgami nje ngiyabathanda. Big up sisi wami, ulindela ukudla isiwe esinomango today? Yebo ngibabuzile chef befika la ngathi nufakile yini umango phakathi bathi yebo ngilindile manje ngilinde ukudla ngilindele uNgami kodwa sengilambile ngicela ukudla. Uyeza ukudla siyadla isiwe esino chef phela kuthi wakudliwa umisiphathe ngakofi kusofanele silinde kancane yabo sifunda ukulinda. Ka for Ngami. Phakama Ngami phakama. Phakama. Suppose baNgami ke bahlali baseThekwini lo engishilo ukuthi uma ungekho la ngikwazi ukuthi ukuphi. Sawubona dadewethu. Yebo. Unjani? Siyaphila. Igama lesibongo bo. Ususila khuzwayo. Kuphi neTheku bo? Enanda. Yingane la today. Ngilala ngenxa kaphathi kaNgami. Wasebheka umbali. But Ngami isiphathi kuthiwa namhlanje thini hashtag? Hashtag angisayikhuluma. Hashtag mshungo kaNgami. Hashtag mshungo kaNgami. Phambili ngoNgami phambili. Phambili ngoNgami phambili. Ushila isikhala eswini sokudla isitshulu esinomangwe. Ushila isikhala sokudla isitshulu esinomangwe. Namawotwana. As you can see, people are happy. Kumnandi isitaluze nawe sengasondela man, still early. Wozani. Ninjani? Mbuya Maritzburg umhla kaNgami namhlanje so celebrate all the way from Maritzburg.
from PMB. Hashtag Mshungo kancane. Lalela hashtag umshungo kangabi sila namhla yezwa ayi ngiyakutshela ay I have never seen someone who has nailed the outfit kancami like you today. Yasibona isigqoko. Ngiyakunika isigqoko sami sengivalile. Bese ngasiswethu ungabu ekhaya. Ikhanda le country. Lalela ngiyakutshela ngevoice kaMakalo. Yebo sikhona ke la i-outfit bengicabanga ukuthi abantu izobahlula. How did you pull it off? Sami eshem ngeindlela zethu zonke we are inside. Igama lesibongo sisi. Unandile akamhlongo. Unokuthula ngema ePortchefstroom. All the way from Potchefstroom you drive 90 kilometers ukuze phathini kancami. Yes, Portchefstroom. Hayi angazi mohlala eThekwini uzodrive 30 kilometers kunomuntu osuka ePMB kunomuntu osuka ePortchefstroom. Sisi wami i-outfit uyihlanganise kanjani ukhiphe ini nani uyithatha into egqokile kuqala lapha. Lalela ngithi OOTD manje. La igift lo yasiswami. Ijezi umbhathi la gogwami lele ngimcelelo namhlanje manje I think 30 minutes ago ngithi gogo cela ngiboleke ijezi ngifuna nje ukuya phathini yanca. Uthi ubani unqa? Ngithi ngokungabisabuza khipha ijezi. Yes and then ke iduku ke lana uNC wami lana ngathi gift wabanjani nje kwahlangana nje ngahlanganisa nami ngabona ukuthi ngenze njani. Gogo khipha ijezi kuyaphuthuma. Jesi gogo uthi khipha lapho mbothatha lapho. Guys ngicela nifuna ukuthini kuncami namhlanje njengoba ezalwa. Sithi ncami siyakuthanda kakhulu happy birthday sithandwa sethu. Yes Ncamo oh my lord this my lord. Boom Ncami siyakuthanda. I-hashtag ithi hashtag umshungo kancaba ke sishoni ke 1 2 3 hashtag imshungo kancane. Lalela sila kushubile kubi siphethe hashtag umshungo kancami. Nginomuntu la omuhle duze kwama ngeke ngisho noma ubhuti noma usisi uzozichaza ukuthi uyini kodwa kusala engikwazi ukuthi bathi ngisi-CEO eyitabani. Sawubona bhuti. Sanibona njani? Ngiyaphila njani sana sami ngicela uzintroduce usitshela ukuthi ufunani la umuhle kanje. Igama lami nguChwanelicious. I'm from TikTok. Ngize ephathini kancami. Ngifuna ukuthi Ncami ite happy birthday to you. Ukhule siyakuthanda Ncami. Hashtag mshungo kancami. Hashtag umsuni kancami. Neko Gigi. Thank you. Eli ice cold. Siyabonga ukuthi nisilethele i-event kanjena siyabonga. Thank you Ncami. Siyabonga la khona. Kade kodwa sikulindile sesiyahamba nathi manje. Silambile sifuna lesishu semango man. Nelo nani neBrian yakhe. Thank you so much. Delicious. Thanks. Thank you. Gobi kushubile sanibonani. Yebo njani? Siyaphila njani? Siyaphila bathi. Amagama sisobani. Usimangele Nkosi from Umlazi ka-AA ngilana ngizosupport uNcami. Hashtag uNcami. Mshungo kancami. U-Andile Mzimela osuka eMadeni ngizosupport uNcami. Aye eMadeni aye. Akekho-ke umuntu ongazalwanga bakwethu nanoma ubani ngisho ungambona umuntu enjani kodwa kusalayo umuntu nomuntu wazalwa manje njengala eduze kwami I just want us to honor ukuthi ngime eduze kwamama weqanda le-country mawami sawubona. Amen. Unjani ntombendala? Ngiyaphila. Nami mama ngicela uzichaze ukuthi ubani kungani la. Mina uMagabashi isibongo sami. Ngizalwa kaGabashi. Uma wami uMango. Ngiyabonga ukuza kule ndawo ngoba bengingazi. Ngitheka noma kuthiwa umuntu omdala kade ngeki. Kodwa ngathi ngizobuya. Ngoba uNcamsile ngowami. Wazalwa mina ubani kanti wazalwa uNcamsile nani ubuze kanjalo.
owazala uNcamsile? kanti ubani owazala lo Ncamsile? Hayibo. Hayi-ke ngathi cha ngisantshontsha nje ngibeyisela. Mama siyabonga bakhona kwakho nje ukuzomeseka uNcami kulento enhle kangaka ayenzelwe abantu. Uthini ebantwini abenzele uNcami into enhle kangaka? Ngiyabonga umphakathi wonke owenzele uNcamsile lento engaka bengingathembi ngithi uqamba ama ngabe uyagula. uNcami mama ungowesingakhe ebantwaneni bakho? Oqala inkosazana yami. Uyena nje ozibona ngathi kanti uyakwazi ukuzala? Yebo ngayibona ngoNcamsile ukuthi ngiyakwazi uyikhanula ingane ngiyibeke phansi. Hayibo. Owesibili kwakulungani bahamba bonke abawunayini uNcamsile uka-10 oqala ukugcina. Nqese sithandwa sami. Kodwa uyabona-ke manje ukuthi uNcamsile ukuzalele ezinye izingane eziningi ezimthandayo ezila namhlanje. Ngiyabona kodwa bengingathembi. Sithandwa sami. Bengingathembi Siyakuthanda. ukuthi lo Ncamsile angenze into enje egula. Mina ngazi ukuthi uyagula. Siyakuthanda mama kaNcami. Ngiyabonga inkosi ibusise. No. Bonga. Ungakali phela, ungakamfeka ngumamzimela mina. Hawu Mamfeka. Ngizalwa intombi kaNgcobo ngesihlobo sakho. Ngiyabonga ngibonga kakhulu. Ngishayela imlomo kade ngixoshwa kuthiwa hamba enganeni yakho. Yebo. Hayi siyabonga ma. Cela uhlale phansi enjoy simlinde uNcami uyeza khona manje. Makeup is on flick. Igama sisinesibongo nokuthi usuka kephi? Ngunokwanda Mthetho ngisuka efolweni. All the way from Foleni uzocelebrate uNcami. Uthini kuNcami namhlanje? Sithi uNcami Nkosi yami siyamthanda makakhule. Simakazi nje ukuthi nje siyamthanda nje umphakathi Nkosi yami. Sizele yena nje la usibone. Uready for ukharo nomangwe namanqina nezikhumba zenkukhu nebeef phakathi khona la. Kulungile ne-rice pepuli kulungile sifuna konke sizeleni uNcami. Sifuna nje konke sokudla noma singakhishwa isisu. I'm loving the outfits. Uvela badonsa yini nani la? Njalo uphenduke bakhona. 360. Hashtag Msungo kaNcami. Hashtag Msungo kaNcami. La ngonakala ngishilwe ngazi ukuthi mangabe ungekho la ukephi ngoba thina sikephathini kaNcami njengamanje. King, how are you? Ngiyaphila siswami njani? Ngiyaphila khamba. Hayi qondile uyabona nje na ukuthi siphila i-original life yethu asinendaba namuntu. Wezose ufunani la? Uba hawu mfethu ngizobona mfethu ngizobona i-celebrate mfethu. Yeah. I-celebrity lesikhathi samanje iqanda le-country. Ayikona phela bawathinta abantu besimama uthinte imbongodi yangempela. We njengobone egcwele yona yodwa la. Mina kuphela umuntu wesilisa khona la. Wezoso namhlanje njengoba sizocelebrate lo sisi esizomcelebrate namhlanje sithi #Mshunqo kaNcami. Namhlanje ufuna ukuthini kuNcami ezalwa enalesimo uyazi ukuthi uNovember ngisho i-National Awareness Disability Month. Bengazi ukuthi hayi angazi lutho mina hayi. uNovember South Africa usasa njenge-National Awareness Disability Month and uNcami siyamazi ukuthi naye ufola kuleyo category. Kodwa-ke kunjalo simthande njalo ngicela nje usho amazwi amahle kuyena njengoba sizombungaza namhlanje nabazile namhlanje uthini kubona? Ya mfethu ngingambongela kakhulu sisi yabo kade ngisho nje ngiza ngala ngiyasho ukuthi hey bafethu yabona into uNkulunkulu unento unehlelo lakhe unesiphiwo sakhe angazi mina ukuthi uNkulunkulu ngempela yabo ngempela makuthiwa ngempela uNkulunkulu wakudala ngempela uyasazi isikhathi sakho awubuke nje ubanye umuntu ongaqhamuka ezotrenda ngokudla okubhedayo ezotrenda ngomsangano mfethu awenzayo but buka ngendlela mfethu asupportwe ngakona njengamanje semlazi siwaMax mfethu yabona nje mfethu enkulu kangakanani kwavele nje umuntu mfethu entweni yakhe ayenzayo original life yakhe
kodwa yaphenduka nje mfethu ya-supportive ngale ndlela leyo yabo. So nje mfethu mina bengasho mfethu ukuthi-ke kulabo-ke abasondele eduze kwakhe njengoba simbonile nje kungenxa yabanye abantu. Ngiyacabanga ukuthi siyababona even ngisho zikhona izinto ey'serious abazenzayo okukhombisa ngempela ukuthi mfethu bamfisela nabo into enhle. Siyabona nje mfethu lethelwa ngisho impahla yize-ke abantu bemgqekezela kwesinye isikhathi yabo ade bemgqekezela kodwa mfethu bakhombisa abantu abasondele nayo ukuthi mfethu nabo ngasho nje mina mfethu ukubona ukuthi bafethu ningamlahli bafethu mele njengamanje njengoba kuseyisikhathi sakhe qoqani ngampela nenze ngampela izinto ezokwazi imsize even ngisho abantu sebengekho ngoba mhlawumbe into nje mhlawumbe enyanga noma mhlawumbe into yesikhathi yabo ngoba mfethu kwa entertainment isikhathi yabo. So kuleso sikhathi lesi uNkulunkulu abusisa ngaso ilesikhathi okumele uqoqe ngaso-ke kumele uqoqe usebenzele ikusasa ukuthi labantu mase bengekho ngoba ngeke behleli bekhona bekusupport yabo. Mase bedlulele komunye ofikayo ngaleso sikhathi leso beyobe sebegxile kuyena wena usale wenzani usale kwazuzani ya lokho nje kuphela mina mfethu. Asinakekela abantu abagulayo King Zoso. Ngicela ungikhulumele emakhaya nalabantu laba abafihlayo abantu abagulayo. Labo bantu lababheda bafethu babheda abantu abafihla abantu abagulayo yabo. Hayi abantu abahlukumeza abantu bafethu iyabheda lento eniyenzayo guys. Ningayeni lonto uNkulunkulu akayifisi lento ngoba wena ungakubukela kukude kuwena kodwa uNkulunkulu engakwenza kube wena noma kube umuntu omzala Shap. Hayi siyabonga kakhulu King. #mshunqo kancami. Mshunqo siyashunqa baba shapo. Njengoba ubona nje sibonakele sawubona bhuti wami. Yebo njani? Ngiyaphila unjani? Siyaphila angani masiyaphila mesinje sithola amahlamvu ekhanda. Kuyaqala ngaku history yasemzansi ukuthi abantu bathola amahlamvu ekhanda. Wazi wasenza ungami. Usenzani ungami? Wazi wasegila ungami. Mina ngiyazi nje. Wazi wanepha umuntu u-influencer ngampela. Ukuze mase khona influencer, she is the real definition of influencer ungami. Because ayikho nje ayikazi yaba content. True definition. Kahle namhlanje sonke solala sidlile le menu. Kahle. Yabo lo mango sizowudla namhlanje. Siphethe nje amahlamvu akhona. Somnandi emnazi. Igama lesibonga bhuti usuka kephi? Kunqubela wacele ngisuka khona la emnazi kwaZethi. Uthini Ncami namhlanje? Ngithi Ncami wasenza mina ngiyazi nje. Usitholisa ipuni ungabonje la phakathi. Abantu bathola ipuni kona kuyali siphihliphihli into ongayazi. Ngithi mina pewu kuwena Ncami. Ngithi pewu. Upewu kuyapewuzela la ngaphakathi. Abantu bathola amahlamvu omango abantu ngiyazi lento sisi. Bhuti wami uNcami siyazi ukuthi ukule category yabantu mental aba-disturbed kancane. Uthini kubantu emakhaya njengoba kuNovember inyanga ye-National Disability Awareness Month kulabantu abahlukumeza abantu abagulayo kulabantu ababashayayo kulabantu ababafihlayo. Nkosi yami kukodwa nje engingakusho guys umuntu o-mentally disturbed akusho ukuthi akasayena umuntu ophazamiseke ngokwengqondo usawumuntu njengami nawe. So asikho isidingo sokuthi sibahlukumeze sibathathe engathi manje bona yabo sebe less of human beings because bayibantu. So asibatreat kahle ngendlela siba respect sibanakekele because they are still part of us. You understand ngisho? So kule nyanga as siba celebrator ngicela ukuthi sibavalue guys hayi kabi because ekugcineni ikusasa awulazi. Uzokwenza into oyenzayo awazi ukuthi wena ikusasa likuphatheleni. Nawe kungasa nje kuthiwa ushaya imoto bese uyakhubazeka. You understand ngisho? So we must never take for granted abantu abakulesi simo just because wena uzibona ngathi right. Kahle sonke siyakhula emhlabeni. Cha kusuka amazinga sisi. Ngingasho njalo. Yabo nje nami awuyazi into eyongitriggerisha ngikhule. You understand? Kusuka ama-trigger ukuthi wena uzongitriggerisha kuphi bese ngiyasangana. For instance kunabantu uze kuthiwa umuntu uwadumazi kuthiwe usibani uqobe umndeni wakho wawuqeda. Uyibuza kanjani? Cha Sase-mental disability naleyo. Exactly. Khona into emtriggerishile kwavuka ukuhlanya kwakhe kwavula ukugula kwakhe. So ungabothi on right. Ungabothi right because awazi ukuthi kusasa kuzokwenzelani kuwena. Ngaze ngakuthanda sibapha uthando. #mshunqo kancami. Pewu. Lalela namhlanje sithi uBrian kaMango. Ngiyaxoxela nje na. Sithi uBrian kaMango namhlanje kaNcami 2 years now. Danke bhuti. Okay, siyabonga sisi.
sawubona. Unjani? Siyaphila njani? Niyaphila nami. Yebo. Cela ungiphi igama nesibongo? Kuphinki ngoka Goldsworth isibongo. Ubuyaphi nendawo? Ngibuya eMlazi kaVina. Ubuya emlazi kavina hey bengithi uyiwelele kancami. Amavukuvuku kancami nje asenza sifana naye sonke namhlanje. Ngithe nje angenzela uncami namhlanje ngifuna nje ukuba yilento ayifunayo. Happy birthday Ncami. Ufuna ukuthini namhlanje kuncamizi? Ngithi Ncami all the best. Ngiyabonga isupport ekhona for wena. We love you. Hey ngicela ufike njengamanje manje we waiting. #umshunqo kancami. Happy birthday Ncami. Thank you. Hey. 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 Sanibonani. Yebo. Ninjani? Naphila. Nifunani? Ngifuna uNcami. uNcami. Uphi? Asimazi. Uphi simele. Simele kwaze kuse simlindile. Simbonile ku-Facebook ave muhle. Ushaya ngo-20 inches. Igama nesibongo bhuti. Uzukisaba ka-K. Uzukisa wakakhe usuka kunendawo. Sokule i-Wilson Park. All the way uzobe ungazi uncami. Yes, sabona uNcami nje kumazi. Uthini kuncami namhlanje ngosuku olukhulu senza umlando. Happy birthday Ncami, simele inyama yegawu. Nayo isishebo sakhe nje semeko. Ezebeko phakathi funa sona. Eceleni kwami ugama nesibongo bhuti. Kuthabo Mbotho mina. Thabo Mbotho uqhamukaphi? Emazimtoti. Etoti all the way to say Happy birthday Ncami. #umshunqo kancami. Shaya uNcami please sazoshaya phela sho njalo. Hey. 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 Angaze ngiyibone into enje. Lalela, kwenza umlando ke namhlanje. Owangempela nje. Ziyawa. Simele. Elokugcina nje before ngintedele uNovember is a National Disability Awareness Month. Sithini ebantwini emakhaya abahlala nabantu abangaphilanga ngekhanda noma abakhubazekile, ababafihlayo, ababashayayo, ababahlukumezayo. Sithini kulabo bantu? Sisho kulabo abahlukumezayo. Yilabo abahlukumeza abantu abangaphilanga ngamakhanda nama-disabilities. I think it's up to us. Abantu abane-awareness ngaleyo nto ukuthi to educate them. 2 months ago, we were celebrating deaf awareness. Most people, they are born, especially deaf people, they are born in hearing families. So they don't know how to deal with deaf people. So it's up to us, abantu abaziyo, abanomqondo, abane-awareness, to teach others. Ukuthi this is how you deal with such. If we can, sizobuyela kubuntu, and then we will promote ubuntu, humanity. Ubuntu ngabantu. Wena bhuti wami uthini kulabo abafihlayo nabo abahlukumezayo? No, like first thing first, umuntu akazikhetheli ukuba yileyo. So kumele sibahloniphe, they are human beings, must treat them by respect, sesisho ukuthi bayathandeka, and then there's no need to sibaphathe kabuhlungu just because they were born in a different way, because they didn't choose to be the way they are. So sibahloniphe nje, sibathande, bobhuti nabo sisi bethu. There's nothing wrong. The fact ukuthi umuntu uzalwe different than us doesn't mean ukuthi they are less of a person. So sibahloniphe nje. Sibahloniphe. #umshunqo kancami. Ubukhara nomango. Uyabona mangabe kuthiwa i-theme ithi amavukuvuku kusuke kufanele uvukuzele ngempela. Yes, sis. Asafuni. Yabona lokho kusekhanda sikudingi. Ngirong mina. Urong kakhulu sis. Okombona ungame nje. Ngoba ungame uhleze ezothi pawu. Yebo. Igama lesibongo sisubani? Okay, ngubuhle ngakamlotshwa, but ngidumeke likalotshos cakes. Uyena lo sisobhaka ikhekhe likancami. Yes, wonke ama-details akhona ekhekheni kancami. Kukhona inkawu, kukhona umango, kukhona ubhanana, kukhona i-rice eliphinki. Yebo, so wonke lama-details asekhekheni akhombisa uncami. Uncami nje ngihlalele yonke lela khekhe. Oh my God! Lalela uma ngabe ungakolibona ikhekhe sizolifaka la kuleli video yenza sure ukuthi uyamlandela usisi uyamnikeza ibhizinisi ithini inamba ngokusheshsha nje abantu bakwazi utholakala kanjani. Inamba yami 012 387 5144. 012 387 5144. Ukuphi nendawo? Ngisemanzimtoti mama. Emanzimtoti uyadeliver na? Yes, ngideliver yonke indawo. Kodwa la mfanele ngilifake kusasa insuku ezingakhi before umcimbi bo. Kumele ulifake kusasa lu-2 weeks.
Siyambongela uNcame sisi. Siyambongela. Okay, sisi Muhle ngibonga kakhulu mina umsebenzi kakhulu. wakho. Ngiyabonga kakhulu sis. Amakabishi ngapha, Ukaramango kapha. imsila kafishi ngapha. Arekokorose kapha. Hayibo, pewu. Usisi Kabelo masifaka ubani? Always Mkhize. Bengithi izonihlula yazi le team. Uyihlanganise kanjani? Ngihlanganise ngiqeda ukugqoka nami sengibona ukuthi yabo la kuyahlangana ngiyakhona. Bengithi angizi ngathi Awushaya 360 sipho. Ufuna ukuthini namhlanje Ncame? ngithi happy birthday sisincami ngifisela kuhle kokho. Siyabonga kakhulu kuzoba ungazi uNcame. Yes. Bu, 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 bu. Lalela, uma ungekho la ukuphi? Sawubona sithandwa sami. Yebo njani mama? Ngiyaphila unjani? Ngiyaphila. Sicela igama lesibongo. Igama ngumsihlezi ngwakakhoza. Uyabona-ke namhlanje uma ngathi umuntu oyibulele team, the person who killed it, 360 sithandwa sami sikubone kahle. Lalela, awu yebo. Sinohlamvu ngapha? Yebo Nkosi yami. Njengoba ubona nje ngane yakwethu. Uthini Ncame namhlanje? Ngizothi nje happy birthday kuNcame sinaye sila sizo-enjoy kusazoba mnandi. Kusazoba mnandi. Abantu bakhona abaphumelele inqephu nje idlalubi kusazoba mnandi. Ithini hashtag? Hashtag Ncame. Yazi ya? Sinqoka Ncame namhlanje. Yebo ngilana nje ngane yakwethu ngomela ndishowe lapha. Ngaze ngayithanda i-makeup kaNcame. Ngane yakwethu. Uready kudla nokharo nomanga? Hawu ngiredi. I-rice elbow ngingakudla abantu bengangiboni kodwa nje ngizokudla ngane yakwethu. Kuthiwe-ke ukuze ube officially accepted ukuthi uyangena kule party, ispoon, uhlafuna, ugwinye, uhlale phansi. Hayi khululeka ngane yakwethu, khululeka. Konke nje noma yini for uNcame. Ufuna ukuthini abantwini abahlala nabantu abakhubazekile nabantu abangaphilanga kahle ngokomqondo, ababahlukumezayo, ababaphuca imali yabo yempesheni bangabasi nasey'bhedlela uma ngabe kufanele, nababaphatha kabi nje baphinde babafihle. Uthini kulabo bantu namhlanje ngoba siyazi ukuthi uNcame ungomunye wabantu abangaphilanga kahle kodwa siyamthanda enjalo. Ngizothi nje Nkosi yami abantu ababathande abantu abakhubazekile abagulayo bengabacwasi ngoba nabo babantu. Siphinde futhi sibonge kulo mntwana okwazile ukuveza uNcame ebantwini angasabi ngaye aqhubeke amthande. Ngithi ngaqhubeke kube njalo nakwabanye bebukele kuyena. Ngiyabonga ngane yakwethu. Siyabonga kakhulu sithandwa sami. Awu angisatholi le hug. Lalela, siqalile iphathi, ayikaqali iphathi sithandwa sami. I've got the MC with the most, somebody who is holding down the crowds today. As sithi happy birthday Ncame sithandwa sami igama nesibongo. Usamke athwa kanzimande. Manzimande, waze wayibamba kamnandi le nkonzo. Ngiyabonga kakhulu ngiyabonga. Uphi uMiss Phathi? uMiss Phathi uyeza bakwethu kuthiwe nje 10 minutes uyeza Nkosi yami. Sazoba mnandi shame. Kodwa siyindawo. Asindawo phela wewe asindawo. Sithandwa sami, ngibonga kakhulu umsebenzi owenzile muhle. Ngithi mina ngicela utshele umbukeli lapha ekhaya abangazi ukuthi uNovember it's a National Disability Awareness Month. Siyazi sonke ukuthi uNcame ungomunye wabafola kulo mkhakha okungaphili kahle. Sithini kulabantu abasemakhaya abahlukumeza abantu abakhubazekile ababashayayo abantu abangaphilanga ngamakhanda babaphuca imali yabo yempesheni babancisha uthando baphinde babavalele. Sithini kubona? Ngicela ungiphindele lesingisi osheqaleni. National Disability Awareness Month. Okay, kule nyanga uNovember uNational Disability Awareness Month. So kulabantu abasemakhaya abahlukubeza abantu abaphila ngokukhubazeka shame. Siyabacela behlise kancane. Labantu badinga uthando, labantu badinga futhi ukunakekelwa. Abantu phela futhi bangabantu nabo bayaphila. Yes, bangabantu bayaphila because kuncane nje okuphazamisekile kodwa nje bangabantu bayaphila. Siphila nabo, sihamba nabo, siyabahlonipha futhi nathi siyabathanda futhi kakhulu lapha emakhaya shame. Uma ngabe uphila nokukhubazeka siyakuthanda. Siyakuthanda shame. Sini Ncame namhlanje? uNcame sithi happy birthday Ncame. Uhlale uwena siyacela ungawashintsha amavukuvuku sikuthanda unjalo. Ne-rice elbow la beetroot angaliyeki. Hayibo umango. Thank you so much sisi. Ngiyabonga kakhulu, thank you.
Lalela, we are still here at Umlazi Max's Lifestyle. If you don't know ukuthi kwenzakalani, angazi ukuthi uphila kiphi South Africa noma bakuvalela komphumgodi kodwa ke ithi ngikushayele igama mina nguzani Sibonga Umfeka umalwandle lolwandle kaluwela izinkojane zodwa zona ezihambela le kude phezulu. Namhlanje sizobungaza usuku likaNcami. It's a birthday kaNcami ayenzelwe abantu. Lalela uNcami akaphilanga kahle ekhanda. So kusho ukuthi ufola kulabantu ababalwa njengabantu abane disability. November it's a National Disability Awareness Month. I don't know if people knew this, but yeah, uNcami uzalwe ngenyanga yakhe, wazalwa ngenyanga kahle, wazalwa ngenyanga kaNovember, and ukuthi abantu baseMzansi baphume kanje bonke ngobuningi babo because ngithi abaseMzansi ngoba akulonithe kuphela elila namhlanje today. Kukhona Umlazi, kukhona Manzi Mtoti, kukhona iPort Epstein. Earlier on ngikhuluma nomuntu obekade ethe uphuma all the way from uPongola just to celebrate uNcami. So nawe ekhaya mukela uma ukuthi unaye umuntu ongaphilile ekhanda one disability aphila nayo, mthande, mnakekele, mgeze, mekufanele aye eclinic imhambise, mtholele imoto akadle kahle, akaphatheke kahle ngani ngoba labantu egcineni kosuku ba abantu njengami nawe. Kanti ke nesimo sempilo asisazi. Ngelinye ilanga ungashayiswa imoto uvuke usungasaphilanga ekhanda. Ngelinye ilanga ungashayiswa imoto uvuke sohlala ku wheelchair. So kubalulekile ukuthi sibanakekele, sibathande, sibazise, sibaphathe njengabantu ngoba abantu njengami nawe. So from me to you signing out, Mamzimela Silindu Miss Party njengamanje. We will see you after the clip Miss Party mesafika, and then after that we will say two roops to you. Angeke usangibone screening sakho ngizovalelisa nje after manje Miss Party mefika, then I'm done with you. Kodwa ke ukubalekile ukuthi let me love you and leave you. Love and peace. Bafethu kanti namaqobi manje bakhathele la ola no. Hey, what's Oh yes. You can do it. Lalela ngazi ukuthi kuphuma ungekho lapha because manje sengiphethe wele. Hello njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila kakhulu. Sikwazi kakhulu ku-TV igama nesibongo kwabahlala ngaphansi komgodi abangakwazi. Igama lami nguThandiwe wakandenza, iwele lathandeka obviously. So kuningi angifuni ukuchaza kakhulu, ngicela ukuba lapha. Ubani uthandeka, ubani makunje? Mina sanibonani. Happy birthday Ncami. Yebo, sisebirthday kaNcami. Ngicela ukubuza ukuthi yini enibeka la kwi-birthday kaNcami namhlanje nokuthi nifuna ukuthini kuNcami. Sizosupport uNcami, sifuna ukuthi abe ne-birthday yakhe angasoze ayikhohle empilweni yakhe. Lento uNkulunkulu amenzela yona neyenziwa abantu inkulu kakhulu siya-appreciate. Nathi sifuna ukuba ingxenye yayo. Suka ngaphakathi enhlizweni lethu siyamthanda singamazi. I-social media inepower yokuthi sibe nama-family members esingawazi futhi uNcami namhlanje support uNcami. Ufuna ukuthini kuNcami namhlanje sana sami? Nami ngisho yonke lento ayisho uthandeka sithi happy birthday Ncami. Wethu yethu sizomsupporta yonke into siyabonga guys ukuthi niphume ngobuningi benu nizosupporta uNcami guys. Asimazi but uyafana nelunga lomndeni sesiyamazi singamazi. Seshawa ukumbona nathi. Guys, abantu abaningi abekho aware ukuthi November is a national, zolisho slowly ngoba khona bakazi, it's National Disability Awareness Month. Sithini emakhaya kulabantu abahlala nabantu abangaphilanga emakhanda, abantu abakhubazekile emzimbeni, abantu abanezinto abangakwazi ukuzenza nalabo esibabiza ngabakuthi bama-slow syndrome ngoba nabo bafola under abantu be-disability. Kukhona abantu abahlala nalabo bantu kodwa babashaya, babahlukumeza, babancisha ukudla, umuntu mekufanele amlandele imithi, akasenamali yokumlandela, abadli nakahle. Sithini kulabo bantu namhlanje? So guys, banikele uthando labo bantu, bayibantu bafuna ukujabula, singenzele abantu. Khipha uthando abazenzanga bafowethu. Inyanga yabo sibathande, singabathandela ukuthi basilethele imali cha. Bayibantu njengathi ungamdabukeli, ngitreat njengami nawe. Anyway, ibirthday yami, inyanga yami nami le nyanga ngihlonipha kakhulu. Yabo nje bangithola ukuthi sizalwa kanye noNcami. Ngisanda kanjani? No ways.
Uthandi ngizalwa mina. Mase ungami kanjani kanjani. Yeah. Asibathandeni bafethu. Singabenzela umusa sibathande njengoba uthanda mina nguthandeka kanje. Please guys, please. Uthandeka usekhulume konke guys. Uthandeka uyakhuluma uyangidlula mina. So vele akuthathe konke bengizokusho nami. Asivelele sithi ngaze ngayithanda into enenzile. Thank you. Silindele ku Miss Party 2 years. Sanibonani guys. Ninjani? Siyaphila nathi. Hayibo ngicela ningifake phakathi. Koze kube nje lapha ekhaya. Koze kube nje lapha. Koze kube nje. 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 Hayibo. Koze kube nje. Lapha ekhaya. Hey, ungami uyazalwa manje. Hey, ungami uyazalwa manje. Hey, ungami uyazalwa manje. Malana. Hey, ungami uyazalwa manje. Ungami uyazalwa manje. Ungami. Hey, ungami uyazalwa manje. Hey, ungami uyazalwa manje. Hey, ungami uyazalwa manje. Ungami uyazalwa manje. Hey, ungami uyazalwa manje. Hey, ungami uyazalwa manje. Hey, ungami uyazalwa manje. Hey, ungami uyazalwa manje. Hey. Thank you. Asambeni. Asambeni. Njengoba niyazibonela-ke babukeli lapha emakhaya ukuthi konakele-ke manje njengoba nibona lo msindo wenzeka ngapha ufikile uMiss Party. Miss Party is in the house. Miss Party is in the house. Miss Party is in the house. Akaze ngilibona uthando olungaka kubantu. As you can see ukuthi ziyenzeka-ke manje. Asimeni la. Uzongena la. Nisenkingeni-ke manje. Othi ngizoma la ngizona ubhalansisa. As you can see that Miss Party is in the house. Njengoba uzibonela nje la emva kwami kunalesi sixuku lesi esigijimayo esiyohlangabeza uNgcami. uNgcami usefikile simlindile-ke njengamanje ukuthi adilike. Lalela uNgcami ungene ngesilahla. Ungene ngesilahla. Ungene ngesilahla. Msumba kaNgcabi #.
There you go. There you go, South Africa. Njengamanje kunzima nokumkhipha uNcami ngoba inkinga esibhekene nayo ukuthi the crowd ingunge imoto kunzima nokumkhipha emotweni uNcami njengamanje. Kodwa ke ake silinde ukuthi ama security ukuthi how are they going to manage the situation. La isemahlanyeni usefikile mayusi ngaye naka lapho uPewu ukuthi uphethe ibhodwe elikhulu laBrian Wamango uPewu oh my god oh my god oh my god La wonke umuntu uhamba edlini. ngiyaxoxela nje so Brian Wamango is enough for everyone oh my god lalela kodwa ngoba ikhona yona ngizokhokha ngayo apewu Hello. Sisephathini yaNcami namhlanje. My God is my God. My God is my God. Umenzele imanga namhlanje uNkulunkulu wakho uNcami. Hayi umenzele imanga siyabujabulile ukubona uNcami. Pew. Hello sithando sami. Unjani? How are you feeling ukuba sephathini kaNgcobi? Awu ngifila ngepawu. Oh, there you go. The crowd is disappointed ke manje siphoxekile ngoba uNcami bayomfaka ngemuva ngase VIP. Abantu bebefuna ukumbona ngena la at the front kodwa unfortunately ngenxa yokuthi ama security ayahluleka ukumanage situation. Baningi kakhulu abantu babulala inyoka. Babona ukuthi indlela engcono ukuthi abavele bayomfaka ngasemuva ke. So, yeah. Sawubona mama unjani Ngiyaphila unjani sithando sami? Ngiyaphila sami kakhulu okay ubusibonela ibhingale emakhaya bayangazi inkundleni zokuxhumana ngusibonelo wakwaBhengu Ubekwa yini la eMlazi Max namhlanje? waphothi sisephathini kaSincami lana kuyaphithizela nje sizodla umango ohlanganise nobhatata namadumbe nayo yonke into nenyama nakho konke Uthanda ukuthini Ncami namhlanje? into engithanda ukuyisho Sincami ukuthi siyajabula ngicela uze ngala sami imoto siyajabula njengoba silana namhlanje simfisela okuhle nje ukuthi naye into ayifisa empilweni yakhe ibe njengoba nje ethanda nje mina bayangazi abantu ukuthi ngiyayithanda into enhle angisho ukubona nje ngigqokile lakhosi angisabona ngigqokile lakhosi Umuhle ucwebile. ngiqala ngezansi ngiyanyuka ngiphi ngale emakhaya mekaza wabuye emakhaya ukuthi ubusibonele iphi ngale emakhaya Siyabonga futhi sibonele. Pewu. ngiyabonga kakhulu namsando sami ngiyabonga Oh, repeat. Sizozama ukumthola usisi wethu lapha sebemfake ngasem. Usidudla Hello. Unjani? 5 minutes. 1 minute. Hayi nginitshelile ukuthi konakele yonke celebrity ekhona eSouth Africa ikhona la namhlanje. Ngihamba nesithandwa sami abaningi bayamazi ke lapha TikTok kodwa ngizocela ukuthi azintroduce ngoba kunokwenzeka ukuthi wena lapha ekhaya umazi mhlawumbe uhlala phansi komgodi. Love ubani igama? Okay, igama lami mina akhona Mageza kodwa abaningi bakazi uMaidululu. Yebo ku-TikTok udume ngoba Ngidume akhona Mageza kodwa uMaidululu kaGovernment. nazo. Ufunani emlazi kwa-Max Lifestyle namhlanje? Okay, namhlanje mengidecide ukuthi sizo celebrate noSisincamo esikusuku lakho olukhulu and then simfisela usuku oluhle. Usuku oluhle kuNcami. Sithando sami abantu abaningi emakhaya namhlanje abazi ukuthi uNovember ile nyanga le ebizwa ngokuthi it's National Disability Awareness Month and kunabantu emakhaya abahlala nabantu abakhubazekile abagula ngekhanda ababafihlayo ababahlukumezayo abanye babaphuca ngisho imali yabo yempesheni. Uthanda ukuthini kulabo bantu namhlanje? Engakusho ngalabo bantu mina engakusho umuntu omncane so engathanda ukusho mina ukuthi ngicela ukuthi emakhaya bayeke lento abayenzayo
Ngoba akekho umuntu ongenayo i-right ukuthi aphile futhi akekho umuntu imali yakhe angayidingi angadingi ukuzenzela into zakhe. So engingakusho-ke mina namhlanje ukuthi namhlanje ngoba kuyiphathe kancane kanje kubungaza kugcwele wonke umuntu. Mengicela nasemakhaya babone ukuthi umuntu onothi ugula kanjani but nawe uyadeserve ukuthi aphathe special. Thank you so much. Hashtag Mshunqo kancami. Azani? Hashtag Mshunqo kancami ne. Happy birthday, Ngami. Paka paka. Happy birthday, Ngamzozo. Happy birthday. Ngamzozo. Bafethu bathina namaqobi nje bathi stay nani all along. Hey, that's it. Oh yes. Oh yes. Okay, are we rolling? Yes. South Africa igama nguzani sibongo ngimfeka uma ungangazi malwandle lwandle kaluwela lolazi inkojane zona zodwa esihambela le kude phezulu sihambe saze safika simphethe Kase workshop. I know emhlanga. Omunye usobo ngakhela ingubo. Nangu lo dokotela wami bekhona elokhe nje available with what's going on when how. nazo Then ngami birthday yakho namhlanje yes. uzizwa kanjani Now we're celebrating 13 to be 15. So I'm very glad to see the people love me so much like this. Look at the people is here. Oh God. But where's my mom? Oh my God. My God. My God. My God. My God. Ngicela uphose amehlo akho lapha ezantsi lapha nje ngaphandle. Ngicela ubingelela laba abantu abalapha. Emotions are high. Ungabe njengamanje u-emotional. Iy'nkemba zisicwebile emehlweni, uyajabula, uyakhala, kuhle. Yayinhle into, siyabonga Mzansi.
Asivaleke i-interview yakho Sithando. Ufuna ukushutha. Ncami, ngicela nje ukubonge kuyona yonke iSouth Africa ekwenzele lento enhle kangaka. South Africa, we thank all of you. So then, you must respect me as I'm respecting you. Thank you. Mamsonyanyo Makos. Thank you so much. As a parent Ngabathuki. South Africa, my country, lalela, we are still here. Ncami's birthday celebration. Bahla abantu bagezile and la eduze kwami sengithole lo sisi omuhle ozositshela ukuthi ubani igama lakhe naye ula angikwazi ke wena ukuthi ukuphi ngoba sonke sila. Sisamsawubona. Hello mame, uyaphila Sandwa? Ngiyaphila dali wami unjani? Ngiyaphila babe. Igama lesibongo ba? Usaneo kaMemela, usisi omncane kaMamthembu. Yamazi uMamthembu lo vele athi bhange imoto sisi wakhe ke lo mncane. Lalela usisi kaMamthemba ngitshelanga ukuthi usisi wakhe ngendlela amuhle ngayo ufana naye unomoya omuhle njengaye. Sithando sami ulaka Max namhlanje kwenzakalani kanti ngoba ngathi ziyakhipha la kwenzakalani? Hayi phela bengengize ngiphuthele ngibirthday kancane. Bengenje na kancane ngiphuthele ibirthday kancane. Bengizothi nje happy birthday kuNcamiso. uNcami uyasijabulisa. Usuku nosuku vele ubone ukuthi une-stress kodwa nje make wangena ku-TikTok wakho wabona uNcami vele uhleke kahle. Ngithi nje happy birthday Sncamzozo. A happy soul. Yeah, the most happy soul bakithi uNcami ayekho umuntu ojabule njengoNcami and uNkulunkulu usiwabonile amandla akho ukuthi akwazi ukusebenza ngomuntu wakhe. Buka nje namhlanje kugcwele lana ngempela akekho ngani ngoba sonke sigcwele sobona uNcami. Sithi nje Ncami happy birthday ngiyamthanda mina uNcami kakhulu Ncami siyakuthanda siyi-South Africa. My God. Oh my God. Msulokati. Lamajiya anjani abandayo? Angesaba nokulisha ukuthi amani abandayo. Imake sithando sami tshela Umuntu la uyabanda. uyena kuphela oshisayo namhlanje. Awuyena kuphela oshisayo wonke umuntu la uyabanda. And she's super hot ngimbonile ngibuya kuyena. Baba ngempela-ke shema ubaba ngempela muhle. Wona wonke umuntu omsaphothile nenza into enhle kakhulu uNkulunkulu anibusise kwande ekhwameni zenu. One message to abantu uNovember ngiloke ngilishumayela leli vangeli ngeke ngiliyeke. uNovember is a National Disability Awareness Month. Lapho khona sisuke sithi abantu abakhubazekile ngokomzimba nasengqondweni asibathande sibanakekele. Ngicela usho nje umlayezo owodwa kulabantu abasemakhaya abanabantu abaphila ngokukhubazeka labangaphilanga emqondweni ababahlukumezayo ababashayayo ababalalisa bengadlile bangabasi nasemtholampilo uyothola i-medication yabo. Sithini kulabo bantu namhlanje ngoba iSouth Africa has shown us ukuthi kahle umuntu ofana noNcami uwumuntu and uyalidinga uthando. Sithini kona namhlanje? Mina nje ngikudlulisayo kakhulu ngithi bayadeserve uthando. Hayi okuncane olukhulu ukuthi umuntu uphila ngokukhubazeka akusho ukuthi lowo muntu uhlukile nathi sonke lowo muntu uyafana nathi. Nami ngumzali onengane ephila with autism. Ngaso sonke isikhathi hlezi ngenza show ukuthi ngimnikeza uthando, ngimgqugquzele futhi ukuthi nikuningi asangakwenza empilweni. Basupporteni nibathande ayikho into ebaluleke okudlula njengaleyo nto le. Asibathandeni ngoba uNcami nimthanda, nibathande nabasemndenini yenu. Siyabonga kakhulu sisi. I call abantu abafana nawe superhero moms because akulula ukukhulisa abantwana abanama special needs, ne? Thank you. Thank you Sithando sami. Lalela, we are here at Max's Lifestyle. Ziyahaphena ziyakhipha. It's ibirthday kaNcami namhlanje. Ngiloke ngibuzile ukuthi mawungekho la ukephi. West mawuhlala eThekwini. Ngihamba noMamthembu ke njengamanje lalela. Mamthembu sawubona sisi. Ngiyaphila dadewethu ninjani? Ngiyaphila Sithando. uMamthembu ke mawungamazi. Yilo sisi lo okuphanisa ngeyimoto nangefurnish. Mamthembu angiqale ngithi nje muhle umsebenzi owenzayo. Ngiyabonga kakhulu ngokuqala nga othi muhle umsebenzi engikwenzayo. Entathelini. Hayi sisi angifuna ungasho muhle siyakukhuthaza sicela ungayeki. We hope ukuthi one day ama brand azobona ngenelele kukhule kuze kube international makwenzeka.
Namhlanje sizobungaza ini? Usuku lukaNcami bathi iNcami is birthday namhlanje sikwaMax eMlazi. Nkosi yami afuna inhliziyo enhle ntula. Yes, ngila kuningi engikwenzayo. Ngidele konke isikhathi sami. Because abantu bebengilindele ukuthi nami ngikhona. So bekumele ukuthi ngizosupporta abantu abafana noNcami. Kufanele siba-support. Yes. Mamthembu, uNovember is a National Awareness Disability Month. Abantu abaningi abakwazi lokhu and ngiyakukhuthaza la kwi-podcast ukuthi abafundiseke abantu ngezimo abantu abaphila ngaphansi kwazo. Omunye umuntu umbona efana noZandile kanti inkinga ikhona kodwa ngeke uyibone ngoba uphatheke kahle. Sithini emakhaya kulabantu abaphila nabantu nalama challenges? Bayabashaya, bayabahlukumeza, bayise emtholampilo ukuthola i-medication. Namhlanje usuku laNcami lusiprovela differently ukuthi kahle labantu babantu. Ngicela ukhulume nabo emakhaya ukuthi sibenze njani abantu esiphila nabo emakhaya. Siyabafihla, siyabashaya, sibaphatha kanjani? Asibathande, asibanakekele, asibaprotect, asibavikele. Ngoba izwe linjena nje asikhulume mhlawumbe kulinganisa mhlawumbe ngoNcami. uNcami uyabonakala ukuthi akusiyena umuntu ohlanyayo okhubazeke emqondweni. uNcami uyaphila mhlawumbe wamoshwa into ayithatha ayithola yabo angazi watholani. Nowadays siphila ezweni la kuthengisa khona ama-drugs ubuthaphuthaphu. Okungenzeka ukuthi mhlawumbe khona into ayithatha yarongi wagcina esewuNcami. Kodwa uNcami uyambona noma umbona ukuthi no man, lo muntu uma ngingamnika imali ngithi akayisitolo yothenga ngathenga into eziklasi because it's not like imbangabe ubona uNcami kufanele ugqoke ngazathi umuntu ongekho right. uNcami lento ayigqokayo iveza isithombe noma ikuvezela isithombe sokuthi ngokwakhe udlama osezingeni eliphezulu kuwukuthi u-afforda angakwazi ukuthi ayothenga lezi zinto zokudlama ukuthi abe sezingeni lokudlama. So mawumbona sehlanganisileke wahlanganisa ama-hairstyle kodwa mawungamnikeza imali uthi akayokwenza i-hairstyle esaluni ngeke ayenze lento uNcami ayifakile. Mina ngizothi abasupportwe bese siphinde si-understand ukuthi abanye baphazamisekile abazenzanga kunesimo behind esenza ukuthi umuntu azabe njalo. Bese futhi ikhona into eke ngayibona ngahlangana naye eMaritzburg ngeke ngabanga umsindo. Mangibona ugogo yabona bogogo laba sebebadala sebegobile ogogo uhambe egobe kanje ugogo. Intombazane ihamba nogogo bamusa la kubolekwa khona imali kodwa iyamshiya i-distance ayenda ugogo ubukeka ngathi uhamba yedwa hamba nentombazane ehamba imhapha. So ngizothi nalaba ababolekisa ngemali amalona ngisho njalo angeke akuphuze umkhuba wokuthi kubolekwa abantu abaphazamisekile kuphinde futhi kubolekwa imali abantu abafana nogogo abangakayani ngoba makubolekwa imali ugogo kusuke kufanele ayifikele. Laba abenza ibhizinisi abazi ukuthi ugogo usuke ehlukumezeke kanjani endleleni, abazi ukuthi ugogo usuke ethanda yini ukuboleka imali ayibolekayo. So ngizothi bathandeni nibanakekele. Asikho la ngoba besingenazi izinto esizozenza, silana ngoba sibone ukubaluleka kokuthi uNcami azizwe ewumuntu. Namhlanje uNcami angazi ukuthi mebonga uNkulunkulu uzothini because it's a miracle. Imsebenzi kaNkulunkulu usathana uqalile wayithatha uqedile ngoNcami wasethi uJehova lalelakhe bekungakaqedi. Uyabona, can you imagine sonke la sihlanganiswe uNcami. Ukhona abantu engibabone bebegibela amabhanoyi e-airport beze la uNcami. Ikutshelani lento wena? Ikutshela ukuthi umuntu akalahlwa, akulahlwa mbeleko ongakufela isho njalo ingoma. Sengikhulume nabantu aba-over 15 today nje since ngifikile. Aba-15 baba basibona bala eThekwini. Laba bala eThekwini ngobona wayebengekho la. Phela abalana eThekwini mhlambe bashawe ukushintshwa kwevenue because bekushiwo okunye then kwashiwo okunye ngo-last minute. Ngizobakhulumela, I'm not sure ukuthi what is it. But ke umuntu omnyama udaleke kanjalo manje because nami ngenza okuthiza uthola ukuthi abafika ngabantu. So nowadays izinto ziya ngokuthi unobani unemali yini. uNcami akanayo imali. So ngeke sonke siphelele emcimbini kaNcami. Uma sitshele into eyodwa ukuthi uma abantu bengafika emcimbini kaMamthembu enemali. kaNcami ke kugcwele kaNcami. Yabo kaNcami kugcwele baningi labantu. Kodwa othi akamsupportanga uNcami asithathe ngokuthi ube busy somewhere somehow yabo benamanye ama commitment.
kodwa lobo omningi obulabo uphelela sibudinga obunye abudingeka obunye kugcwele la kuyashisa nawe uyasibonela. Kodwa ake siyikhuze lento yokungathandi ukusupportana sama-content ngoba ungabe uyi-content creator. Kungenzeka simbone ngendlela esimbona ngayo kodwa uyi-content creator. Ake siwukhuze lo mkhuba wokuthi umuntu abe ne-event simazi simlandela singamsupport. Okay, so now ngizothi ngesikhathi samanje siphila emhlabeni onjena umuntu wenza into ayithandayo sekuba nama-group manje sekunama-team. If une-event awubazi obani wazi obani, so event yakho ngeke ihlale because awumazi usibani bani okuyena ongazi ukuthi usomaqhuzu mhlambe kulowo mkhakha, you understand? So asikwazi ukuthi wena uzofuna usupportiwe because nowadays izinto ziyaswisha eSouth Africa kuphilwa ngo-contacts. If you don't have contacts into yakho ngeke ibe successful. Kudinga ukuthi udepende kuwena. Kodwa-ke kule nto kaNcami yonke because uMamthembu waziwa ngeqiniso. Angeke ngikwazi ukubonga intatheli eze kumina yazonke interviewer. Angeke ngikwazi ukubonga uMax mina. Ngeke ngikwazi ukubonga u-organizer womcimbi whosoever. Into engifuna ukumbonga namhlanje emcimbini kaNcami. Angibonga uNcami. uNcami ngiyambongela but umuntu engimbongayo kunentombazane eyakwenza i-content ngoNcami. Which means kahle uNcami uyawasebenziswa ukuthi enze i-content. Intombazane beyibona ukuthi uNcami kufanele amveze. If le ntombazane lengane ngiyazi igama layo. Ngiyakhumbula ngesikhathi ngenza i-competition yamafenishi uNcami ubekade engene leyo competition. Ngebhadi akawinanga. Kodwa leyo ntombazane leyo ngane leyo umhlaba wonke mina ezuMamthembu umuntu engimshayela ihlombe engimbongelayo ngibuka sengathi the whole mcimbi owaloya muntu uNkulunkulu azamenzele kahle lo mntwana ngokuveza uNcami public because yona yonke lento uNcami akanayo iphone one abantu mhlamba bakwazi lokho uNcami akanafoni noma ngathekela iphone uNcami yalahla kodwa kunomntwana owaveza uNcami public. Asikwazi ukubonga abanye abantu singayibonganga lengane. uMamthembu uhlala efisa kube kanjalo. Mawina imoto awukwazi ukubonga abantu abakuvotelile ungambonganga umnikazi we-idea. Thank you so much. Mamthembu, thank you so much siswami. Siyakuthanda kakhulu ku-TikTok. Phakamisa nje iqopha lakho uthi phambili ngalo mzabalazo oqalile. Ngiyabonga kakhulu ngicela nivotele amatshitshi-ke. So iy'mbali zesizwe zine-competition ezibanga imoto amatshitshi. Ngicabanga ukuthi-ke awakazi amatshitshi awine. Uyabona into enkulu athole iy'tifiketi enzelwa ama-event kuphelele lapho aphakelwe iplate then sekuphelile. But lokhu kwemoto if uRizina umhlali wase-South Africa uwumZulu ophelele uyayazi into yamatshitshi ukuthi into enkulu. Ngiyocela ukuthi umhlaba wonke abazoyibona le video kuwumcimbi kaNcami namhlanje ngicela ukuthi beseke amatshitshi. Itshitshi elilodwa liyowina imoto siyi-South Africa sobe senze okukhulu kakhulu. Ngiyazi ukuthi akusiyena uMamthembu eyedwa kodwa abantu abavotayo banegalelo elikhulu nalo abalidlalayo. Ngiyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu Mamvelasi. Siyakuthanda. Thank you darling. South Africa, the voice behind Ncami, because abantu abaningi siyambona uNcami busy ku-content, busy kuma-social media platforms, kodwa there is always a voice that is ushering uNcami behind, that is always cheering uNcami behind, that is always giving uthando more than anything. Today I've got that voice right next to me. It is so gorgeous and you will love her. Hello. Sanibona. Unjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. I was saying ukuthi asa umncane into yenza ifani nawe. Ngicela ukuchazela ababukele emakhaya ukuthi igama ubani wakabani uhlanganaphi noNcami and yini ekwenze wadonseka othandweni nokuthi ube seduze kaNcami ngalendlela. Igama lami ngu-Asanda wakaZikhali Sibongo, ngihlala eNtuzuma. uNcami ngahlangana naye umakhelwane wami kahlekazi. Ngoba umakhelwane wami ngamthanda, ngaba umama nje engimthandayo. Ngingahamba ngisho ku-TikTok, ngamthanda, ngakhuluma naye, saxoxa. Wagcina sengibuza ngisho nangengane yakhe ngoba ebona indlela engimthanda ngayo. Sahlangana nokuthi ngamfaka ku-TikTok ngoba ngimfunela usizo, ngibona abantu besizo ku-TikTok. Then ngadecide ukumfaka khona ku-TikTok athole usizo. Ngiyabonga. Asa, thank you so much. Muhle kakhulu umsebenzi owenzile. Ubu-aware ukuthi uNovember it's a National Disability Awareness Month and wena
ngale nyanga uthathe uNcami wamhlalisa endaweni ephezulu abantu abaningi bebengacabanga ukuthi angaba kuyona ngakhona. Uthini emakhaya ebantwini abafihlayo, abantu abanama-disabilities, abantu abangaphilanga emakhanda, ababahlukumezayo, babaphucele imali empesheni ngoba siyazi izinto ezikanjalo. Uthini kulabo bantu? Ngithi abahlali nabo phansi bakhulume nabo, abantu abanje badinga ukuthi ube nesineke. Yes, ungabi angazi ngichaza kanjani, but nje uhlezi unesikhathi, ukhulume naye, umfunele usizo. Uma uthi uhola impesheni umthele ukuthi mina uNcami kube ubehola impesheni bengamtheli ukudla ngoba umuntu osanda ukupheka. Yes, abahlali naye phansi bakhulume, baxoxe nje. Hlezi nje into exoxwayo, ungenzi kube uhlezi umncane unesikhathi sakhe nje. Yilokho engingakusho, ngiyabonga. Siyabonga sithando sami. Manje uthini kuNcamzozo today? Uma ngabe ufuna ukungena naye laphaya e-waiver eseyi-celebrity endizela phezulu, utheni uma ngabe bona yonke lento enhle kangaka omenzele yona? Ungicalela iculo wathi nje kunje kwenzaba nothi asa. Yilela nje iculo alokho eliculile. Sibe happy kakhulu, naye waba happy, wakhala naye. Yabo yonke into yabuya, wangibonga, wangihaga. Izolo nje wangihaga isikhathi eside, wakhala, wabonga nje wathi ngimenze umuntu. Ade abantu bese ngimthatha kancane, ethatha ngisho ingane ezincane. Yabo nje uyabonga shem kakhulu, nami ngiyabonga. Yeah, ngesikhathi ngikhuluma naye nami, she was so emotional. I could see ukuthi ishaya kwenye indawo enhlizweni lento. Uthini kena namhlanje ngalo suku oluhle kangaka? Ngitsabe nosuku oluhle olufana nenhliziyo yakhe. Aqhubeke njalo uNcami, ngiyamthanda kakhulu nenhliziyo yami yonke. Yilokho nje engakusho ukuthi aqhubeke abe umzali kwabanye abantu noma ekwenzile kumina. Noma engayena uma wami wegazi, but ngendlela enza ngayo ngathi uma wami. Yilokho nje bengimushela khona uNcami. Uyazi mina kuko konke lokhu ngicela ukufisela wena inhlanhla, engisho ngesingisi ukuze kuzozwakala kahle, abundant blessings kuyona yonke into uyenzela uNcami. Umncane, akujwayelekile umuntu omncane kangaka abe nesikhathi nomuntu ofana noNcami. And ubhala ama-exams. Yes, ubhala ama-exams ogwesi, and amaphepha esengwabhala manje ngoba kade saqala. Sekunzima ukuthi ngiwabhala, angisitholi isikhathi, yabo nje. Kodwa uma ukuthi akwenzekanga, ngizozama ukuthi ngi-rewrite next year. Ngizozama. Lalela, angeke u-rewrite. Uyabona konke lokho kwenzakala namhlanje, it's a distinction for you. uNkulunkulu akayithathi into ayibeke phezu kwamahlombe omuntu ngaphandle kwesizathu. Uthembile ngalo msebenzi owenzakala namhlanje nento oyenzela uNcami, uzokuthemba futhi nangento onozifisela wena yona. Ngakho nje ngifisela konke okuhle, niqhubeke noNcami, niphathane kahle, ningaxatshaniswa naye le mali eniyitholayo these days. Yes, and futhi abantu bayamhlohla uNcami, bathi mina njengoba ngenza njena ngidla imali yakhe, ngizama ngawo wonke amandla okwenza ukuthi babone ukuthi imali yakhe kahle kahle ngiyamenza ukuthi yonke into ibe right. Yes, ngizozama nje makuphela iphathi nibone ukuthi imali yangama ngidli, ngizomenzela konke akufunayo uNcami, konke akufunayo nani nikufunayo uNcami ngizokwenza konke ngayo yonke imali enimuphe yona. Siyabonga kakhulu Asa, muhle umsebenzi wakho. Sithi nje pewu. Sisekhona la ephathini kaNcami, njengoba ubona nje ukuthi ziyabuya ziyahephela kumnandi. Ngihleli nomunye ubaba-ke la onomzimba okhala imali, ngicela imali. Ngiyabingelela sisi wami, niyaphila kodwa? Siyaphila baba, njani? Hayi, siyaphila. Ngendlela esiyithanda ngayo imali angibingelelanga nokubingelela, sengicela imali. Awu sisi wami, namhlanje ngizopha uNcami. Ngithe ngifika nje wangihaga kamawala, wathi ukuthatha la emhlane. Hayi ngibona kahle baba uDlamini, kwenzakalani? Kwafika abantu abakhulu abafana nawe kule ndawo? Mina ngumuntu womphakathi, ngumuntu wabantu, futhi ngumuntu othanda abantu. So ngithe mangibona enkundleni zokuxhumana lokhu kutrenda uNcami ephathini kaNcami, sengiyabuza-ke kwenzakalani ngoNcami. Then bangene-ke ephejini lakhe likasisu Asanda, bamveze lokhu. So ngibe naleyo nto enhliziyweni yami ukuthi njengomuntu othanda abantu,
njengomuntu owumuntu okhona emphakathini izinto ey'velayo zifana nalezi kufanele siyi-support. So ngilapha nje ngokuzosupporta ngeke yonke into ngathi angize ngizosupporta naleso sipho leso engifike naso afe ngamnikeza futhi okube imali-ke kimi. So-ke ngilapha nje ngenxa yokuthi ngiyajabula ukuthi siyi-South Africa siyakwazi ukuthi sibuke into bese siyi-support. So uma ngahle ngempela sibe serious sisupporte zonke izinto sisupporte izinto zonke ngalolu hlobo kukude la singaya khona. Ngike ngibuke-ke le nhlangano okuthiwa i-Afro Forum uyayibona. Leya nhlangano inama-billions within i-account yayo. So nathi masingama-South Africans uma ngase sithi we unite singayibheki ukuthi mina ngubani ngikhonzaphi mina ngikuliphi iqembu mina nginjani kodwa sibe united. So akekho umuntu ongahlupheka la e-South Africa ngendlela esizithi ngakhona. So engikwenzile ukuthi ngizosupporta ngizokhombisa ukuthi noma ubani kufanele simnike ithuba nothando. Ade ngikhuluma noSisi Asandi ukuthi-ke ngoba nginayo i-NPO encanyana ukuthula community development sizoya sizomvakashela makudlula lo mcimbi somvakashela bese siyabuka ukuthi siyi-NPO yini esingakwazi ukumlekelela ngayo naye ezizwe ebalulekile emphakathini. Baba uDlamini ngiyabonga kakhulu ngaze ngajabula ukuthi usuku namhlanje angeke liphelele la kaMax kodwa unenhloso yokuthi uliqhubezele phambili. Baba uDlamini esikhathini esiningi siye sibabone abantu emakhaya bephila nabantu abanokukhubazeka okuthile emzimbeni nokuthikamezeka emqondweni. Esikhathini esiningi bayabavalela bayabafihla bayabahlukumeza kwanale mali uhulumeni yesibonelelo abanikeza yona abayi-enjoy ngendlela ekufanele ngabe inakekela izidingo zabo ngakhona. Ngicela ukuthi udlulise lo mlayezo ngoba ngiyakuzwa ukuthi inhliziyo yakho isendaweni e-right uma ukhuluma nge-NPO uma ukhuluma nangokuthi uncami nizoqhubeka niyobheka la ehlala khona. Siwudlulisa kanjani lo myalezo ngoba njengoba kuyi-month uNovember kuyi-National Disability Awareness Month kubalulekile ukuthi abantu bafundiseke ngokuphila nabantu abanezidingo ezithile ezingafani nabantu abazele ngendlela lokho ngiye ngithi phecelezi special needs people. Siwudlulisa kanjani lo mlayezo siqhubeza kanjani leli vangeli ukuthi asibanakekele phela singabahlukumezi? Engingakusho siswami kubalulekile ukuthi sibanakekele abantu abaphila ngokukhubazeka futhi sibavikele sibanike uthando ngoba ukuba sesimeni sokuthi uzala ukhubazekile noma ulimale ekuhambeni kwendlela awuyikhetheli. Nami njengoba ngikanje kungenzeka kusasa ngazi ukuthi uNkulunkulu uplaneni kungenzeka kusasa ngelinye ilanga uthothi angisakwazi ukuhamba uthothi isandla sisaboni uthothi saliboni. So nalokho ukuthi wena uphile onke ama-organ omzimba wakho ephila e-right kuyinhlahla nje nomusa kaNkulunkulu. Uma ubuka emuva ubuka lapha ade sidlala khona uthi uma ubuka usumdala uthi lezi ndawo ade ngidlala kuzo beziyingozi kanje uthola ukuthi ubungekho aware wena ukuthi lezi ndawo ziyingozi kodwa ubudlala. Uthola ukuthi kunomuntu wayekade ephile engena root waphazamiseka emqondweni. So umuntu uma ephazamiseka emqondweni kusuke ephazamiseka impilo yakhe yonke. So engithi-ke emakhaya sibasupporte sibathande abantu abaphila ngokukhubazeka sibanike uthando bazizwe nabo beyingxenye bayibone nabo beyiphathe and yale mpilo yokuthi nathi sifana nabo laba abaphilayo. So ngathi mina sibasupporteni uma unomuntu ekhaya okhula ngophila ngokukhubazeka msupporte mangabe ehola imali yesibonelelo musani ukuthatha leyo mali niyidle thathani leyo mali nenze izidingo eziqondene nayo. Mangabe kuukuthi kukhona lokho ongakwenza ukumsupporta noma ukumlekelela whether financial noma emotionally noma spiritual ukwenze ukuthi wonke umuntu azizwe balulekile. So njengoba kuNovember ngithi mina sibathande abantu abaphila ngokukhubazeka asibanakekele ngayo yonke indlela njengoba ngisho ukuthi makudlula la sizoya ekhaya sifike sibone ebese siyabuka ukuthi yini esingayenza nathi engaba yini. Hayi siyabonga kakhulu Baba uDlamini umlayezo wakho nje wokugcina owusho kuncami njengoba kusuku lakho likhona namhlanje. Ngizothi mina sisuncami iSouth Africa iyakuthanda and ikhombisile ukuthi iyakuthanda ngayo yonke indlela. Sicela ukuthi nawe uqhubeke uhlonipha abantu wathi umkhulu kimi andile bohlonipha umhlaba bohlonipha abantu yingakho ungeke ungibone ngumuntu wesikhwangkhwangu. So ngizothi nje sisuncami siyakuthanda siyi-South Africa ngiyabonga. Siyabonga siyakuthanda nathi uqhubeke nokusipha imali. Siyabonga. Hey.
Ukulethe gijima. Sengize ngajuluka. Njengoba bengishilo ukuthi la asikazi ukulala manje asikazi ukuya ndawo ngoba kubhizi siswam 23 times 5 plus 11 minus 2 7 so sibalekile unjani Ngiyaphila kunjani? ngiyaphila nami igama lesibongo ubani Ungakuthi kayi osithiwa ke. lalela Makaguchi is in the house Makaguchi bekwa yini la Driver wami osuke eGoli. Wangibeka la udrive H1 akayithenga cash chom. Ngiyakutshela. wayithenga ngaphi Wayithenga cash kephi eGoli. Makaguchi usuke eGoli njengoba sikhuluma nje Hayi bo ngamzozo over everything chom. lalela Mzozo. Makaguchi kwenzakalani kahle kahle vele namhlanje Nimphezulu obungaza usuku lancane. Belunini vele Wednesday ne? yeah Today it's a belated birthday party. Yeah, ngisho kahle ne. Sizo celebrate namhlanje. Naye si happy everything is lit guys. Imvula ke ifuna ukusiphoqa but we going there. Nobody can stop us. We going there. lalela yazini into engiyithandayo ukuthi ungami suppose abantu abafana nawe abantu abane-following over baningakanani following yakho manje I think it's like 250, I'm not sure. 250k. and awumboni ungami engelutho kuwena Ungami ulutho shem, ungami udlula mina. Ungami umuntu ebantwini. Sibonile namhlanje. Mina mangavuka ngihoste nje kuseni shoko singeza abangani bami bawu6. Abanye bethi hayi ngeke cho mina nginayi outfit. Mina ngisuke eGoli cho ngeza la. all the way From Johannesburg to Durban. lalela Makaguchi ziningi izinto siyazibona la ngaphandle ziyenzeka abantu abafana noNgami abantu abaningi bayabavalela abanye bayabahlukumeza abanye bayaphuca imali yabo yempesheni ababasa clinic mekufanele bayabasile uNovember sithi it's a National Disability Awareness Month sithini kulabantu abahlukumeza abantu abakhubazekile nabantu abangaphilanga ekhanda Silonto ibhlungu. I just wish ukuthi abantu if kukhona umuntu okanjalo can speak out. Because angeke sibabone babengakhulumanga. At the end of the day, dinga ukuthi bakhulumeka. But I swear to God, ungami uzokhuluma bathi impesheni yakhe nje. Ungami uzokhuluma, trust me. uthini umlayezo wakho kuNgami kulolu suku olukhulu I love you Ngami, nothing more, nothing less. Ngiyakuthanda sithando sami. thank you look guys ukuthi ngihlangane nobani kwi-birthday party kaNgami yazilalelani uNgami is a super influencer hi amahle Unjani? ngiyaphila sana sami unjani wena Ngiyaphila. ayibo bekwa yini lana Sizocelebrate ibirthday yaNgami. Nkosi yami uhamba nobani Hamba nobaba uMbusi. yo ufisa ukuthini kusisiNgami namhlanje njengoba sikhupha usuku lakhe lokuzalwa Ngifisa ukuthi happy birthday Ngamzozo. happy birthday Ngamzozo eyakhe nini birthday December 31. December nakho seyiseduze oh that's so beautiful sithandwa sami okay siyakuthanda yes siyakuthanda lalelani guys ngishilo ngathi kusazoba mnandi la and njengamanje kusazoba mnandi kuphinde kube mnandi yes right next to me guess who's next to me hello Putop Kunjani sisamaphila? ngiyaphila Kuthiwa ngiyaphila nje ngomqemane ngabe ngithi pu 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 pu. Manje lento ayikho ngami Asana benoNgami ngebirthday yabo. So sanibonani ngiyathemba ukuthi niyaphila ne? hayi siyaphila mina ngifuna ukwazi ukuthi ubekwa yini eThekwini ngoba phela wena uyasibaleka la Hayi mina nje insika yami yokuzalwa ngayo eThekwini. Ngisuke ngiyihlanyisa nje mengiyile ngenzela ukuthandwa. Phela ngathi uyazi ukuthi meyandele yahamba fika la engazi khona ifike ikhuluma lakho nje khona kube ngathi ayiyazi la nje la iphuma khona. Just ukuthi kwazi ukuthi lalidlile. Base ngiyathemba ukuthi ufuna understand phela nani ke kodwa ke nani. sizothini phela ngoba sikulo puku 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 puku.
Namhlanje Bhede kaNcami uthini kumncamisi? Engikushoyo ukungamanga umuntu onjengathi akekho difficult ekutheni umishele into esimfisana nje uNkulunkulu ngathi angamupha iy'nsuku ey'ningi nempilo ende andise uthando kuthina lakhe. UNcami akafani nathi akafuni imishado iy'moto nani nani but into ayifunayo ufuna ukunakekelwa mase yaqhubekela ney'philele. So nje into engiyifisayo ukuthi lolu thando esinalo lakhe lokuthi simgcine edlile simgcine ejabulile asiqhubeke silenze nokuthi uNkulunkulu akabopha impilo ende nje ngoba uyasiphilisa bethi ziningi into edlula kuzoya la thina ey'shubile wathi avula uNcami uvele uba uthi hayibo bethu empilweni kuyaphilwa nje. Uready kunale stew esinomangwe ne-rice and no-beetroot. Lalela-ke mina ngifuna ukuthi ethi ukuyixaxazisa mhlawumbe efane nemayonnaise akuke kuphithizele nje kube kuningi. But kodwa-ke into engangiphathanga kahle ukuthi angiyagula, I'm sick. Bengithi angizi ngikhiphile ividiyo. Guys, I'm sick. Angazi ukuthi yini eyenzekile kodwa ngathi kuthiwa khona upoison engiwutholile. But kodwa-ke ngenxa yokuthi uNkulunkulu bethu uyawenza umusa ngibonile ukuthi nginawo amandlana amancane. Ngacala nalowo mama engiphila naye ngathi nje ngiyacela uze sigijime siyovela. But ngila ngenxa yokuthi ngiyamthanda uNcami. But ngeke ngihlale kakhulu ngizobaleka ngiyophumula. Hayi siyabonga nje ukuthi ufikile. URichman elokugcina nje Mandla Ngirich interview yasizwe nga-interrupta ngirich mina kunandaba kind and rich. usiza Yabona uNcami ngamthando ngiyabathanda bobabili uNcami noSizwe ngiyabathanda bobabili usiza umngani wami uDazi umngani wami ngirich mina Niyabona amandla emali. Ngwasemlazi ngirich Niyabona amandla emali. Kodwa abanemali basenza kanje. Ngizoba rich. Mina kade angisupa ngirich imali nemali ngempela angisathupheki Sizwe ngiyogcina kunabantu ababavalelayo abantu abangaphilanga. Sibona u-Asa today kukhona noNcami and November it's a National Awareness Disability Month. Abantu babashaya abantu abangaphilanga emakhaya bayabahlukumeza babaphutha imali yempesheni. Sithini emakhaya kulabo bantu abaqhuba lowo mkhuba omubi ebantwini abangaphilanga? Ya mase ukubheka nje ngokweqiniso akekho umuntu ongahlanya ukuthi indlela ohlanya ngayo wena kwilevel yakho ilingana labo ohlanya nabo. So wena uyibona awuhlanye ngoba nibaningi nihlanya ngendlela efanayo. So zonke siyahlanya but nje into ebalekile ukuthi understand ukuthi uma ungahlanje ngawe angabe phakathi kwempilo yakho. Injengokuthi mase niqabana nakho nomngane wakho ingoba nisahlanya ngendlela efanayo. So every time wonke umuntu ohlanyayo mase ungasazwana noma wakho ingoba umhlanyo kwamakho usukwenyile ngivele wena usuhlanya umhlanyo omusha. Sekumele uhambe kubangani bakho nohlanya lo mhlanyo okufikelile. So nje injalo but-ke mina ngikubona kusayinto yomuntu ohlanya kakhulu-ke futhi ayawuhlanyayo osefile la ocabanga ukuthi ungaze umshaye uNcami umshayele into ayenzayo ngoba phela uNcami i-right into yakhe kakhulu ukuthi yazi imnandiyani impilo umuntu omenza into angayifuni unelungelo lokungabi ingxenye yaleyo nto ayenzayo yokungambuki yokuthi uma umbona enza into lapho usuke wena ngalapho uthathe umgaqo oya ngala ngaphandle kumekuthi leyo nto into uzoyenza kuwena futhi unalo ilungelo lokumkhuza ukuthi hayi ngicela ungayenzi lento ubaleke kuye. So nje ku-wrong ngithanda bakuyeke abantu abake bayeke ukucabanga ukuthi yonke into empilweni funa ishintshele bona. Le mhlabeni akuyona yonke into engawe kodwa yonke into emhlabeni ingathi sonke asifunde ukushera asifunde ukuhlalisana asifunde ukuthandana. Uthando more than anything. Amazwi kaSizwe akona amazwi ami. Happy birthday Ncami. Happy birthday Ncami. Hayi into sokuyenza kumina. Usangithenge one wakithi one. Mangimbone imithi-ke angazi. Usangithenge kusasa. Izithembiso za-TikTok ziriyeli njengokwenza kaNkulunkulu. Ya sanibonani sawubona. Ya sanibona ni-right kodwa. Siyaphila njani? Hayi ngiyaphila. Kukaningi Nakusebenzile interview wena.
Sithini kuNcami namhlanje? Happy birthday Ncami. Into kaNkulunkulu ayifi umnikazi wayo esaphila. Ngisho njalo nje kuphela. Injalo nje. Uyabona ke sibonga iqiniso lakho. Ngangithe ngizoza ngingephi manje. I flew in from Joburg on Friday and sila kaMax kumnandi sijabulile sonke uZulu uhlangene. Lalela, uNovember it's a National Disability Awareness Month. Sithini kulabantu ababafihlayo, ababahlukumezayo, ababaphupha imali yabo empesheni? Hey, bafethu. It's very sad, but I need uhulumeni ukuthi asisukumele asilwele sabantu besifazane nezingane ne-LGBTQ. We are fighting a huge battle. I need them to declare GBV as a national disaster. Yes. Because that's what it is. Yep, asambeke siyodla i-rice and no beetroot. Siyodla umango ne-Norok. Sangithi yazi mango ne-Norok. Ufake rice-ini-ke no-curry. Kube nice. Imnandi leyo mix leyo, trust me. Siyabonga bafethu uNkulunkulu anibusise anikhanyisele. Thank you. Yeah, South Africa. My life graduates. Usuku namhlanje, I'm feeling emotional. I am feeling overwhelmed. Ubuhle engibone kwiphathi kaNcami, uthando engilibone kwiphathi kaNcami. Guys, let me tell you something ongayazi wena ongekho la today. Uyabona lezi zingane uAsa okuyena osintroduce uNcami ku social media. Bese kuzoba ibona bonke labakade bemeseka uAsa abebemenzela izingubo, abebemenzela ikhekhe, abamorganizele iphathi kusukela ekuqaleni kuze kufike manje. Yazi ngiyafisa uNkulunkulu engathi angababusisa labantwana because benze into engaqhelekile and benze into abaningi bethu emakhaya esihlulayo. Abaningi bethu abahlala labantu abaphila nezinhlobonhlobo zokukhubazeka nezinhlobonhlobo zama-challenges emzimbeni nasengqondweni kodwa siyahluleka ukwenza into uNcami ayenzelwe uAsa namhlanje. Big up to Asa. Big up to the whole crew and the whole Mzansi people who came together and say mina ngifuna ukufaka lokhu, mina ngifuna ukupha uNcami lokhu, mina ngifuna ukumenzela lokhu ngoba basifundise into enkulu kunayo yonke. You know ukuthi on this podcast siphila ngama-pillars awu-3 sithi siya-educator, siyakufundisa, senze i-awareness, on top of that siyak-entertaina. Namhlanje angiyazi angifuna nokusho kodwa engikushoyo ukuthi asithatheni isifundo, asisikeni ikhasi encwadini kaNcami eqale ukubhala uAsa mhla esikhombisa uNcami ku-social media, kuma-social media platforms. So South Africa to me siyalibuyisa ilizwe manje mesikwazi ukubumbana ngomuntu ongelutho simthathe simbeke endaweni enhle ephakeme. Ukhulu esingakwenza masibambene iloko nje ngifisa ukusho kunina. And from me to you, igama ngoZandi, isibongo nguMfeka. Ungakhohlwa-ke ukuthi kule video uma uyibuka, usubscribe, ulike, ushare. And I've given you a challenge in the month of October ukuthi njengoba in the month of November ukuthi njengoba kuyi-National Disability Awareness Month, akawenze into eyodwa enhle uyenzele umuntu ophila nokukhubazeka okuthile. Hayi-ke I've played my part. Ngikufundisile, ngizile ephathini kaNcami, ngakwenza ukulingana nami, nawe yenza ukulingana nawe. So from me to you, I am signing up. I had a great day. I am tired. Angazi ukuthi ufunani kumina, kodwa yeah, I hope ukuthi khona ukufundile nawe namhlanje. Love and peace.